Wemntaka we ngabe uyofika kunjani emzini Wemntaka we mama ngabe uyofika kunjani emzini Umkhwenyana kawukondla dadewethu ngokuba bebesondla Uphakele ngisho ingane yakho Uphakele ngisho izinto zakho emzini Uyahlonishwa nendwele uyabekezela Wemntaka we ngabe uyofika kunjani emzini hayi Wemntaka we mama ngabe uyofika kunjani emzini Uphakele ngisho ingane yakho Uphakele ngisho izinja zakho emzini Uphakele ngisho imfene yakho Uphakele ngisho ndofo bakho emzini Uyahlonishwa nendwele Bekezele uyabekezela Bekezelwa noma kunzima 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 ngisho ingane yakho Uphakele ngisho izinto zakho Bekezelwa noma kunzima Mkhwenyana ubongondla ngoba ubaba ubengondla Leli hubo lihle limnandi liqukethe umyalezo omnandi Kunsizwa esuke ithatha umakoti noma yagana Okuyinto enhle ejabulisa abazali nhlangothi zombili Abasemzini wentombi nabasemzini kamkhwenyana Uma umkhwenyana ephethe kahle ingane yabo Nabazali bomkhwenyana bayabusiseka ngomakoti Obaphethe kahle Ofundisekile ngokuphathwa kwabasemzini Sofika la Izaga 23:25 Ithi uyihlo nonyoko bojabula Kanaye owakuzalayo ethabe ajabule Sibheke futhi Efesu 5:33 Akube yilowo wakini athande umkakhe Njengokuba ezithanda Athi umfazi ahloniphe indoda yakhe Ayikho into emnandi Njengokubona abantu bethandana behloniphana Kungekho msindo othandweni lwabo Mkhwenyana ubongondla ngoba ubaba ubengondla Efesu 5:29 Akukho umuntu oke wazonda inyama yakhe uyayondla ayiphathe kahle njengenkosi yenzela ibandla kanjalo nomuntu wesilisa athande intombi emzini wakubo wazoyenza unkosikazi kumele ayondle ayiphathe kahle ngenhlonipho nangesineke sothando unkosikazi ophethwe kahle wenza nomuzi ube muhle kube nemfudumalo noma kufika isivakashi ukhuthele usilungiselela ukudla ngokusheshsha ngoba akaswele lutho uyanakekelwa alokhu eyocela kumama enendoda esebenzayo unokudla kwakhe okwenza kube lula ukuthi akhuthale azakhele igama elihle nendoda yakhe inconywe ngobuhle bonkosikazi wayo akwenzayo ake
Asibheke Izaga 13:21. Ake satshiswa ngabendlu yakhe ungqoqwane ngokuba bonke abendlu yakhe bembathiswa okubomvu. Isho njalo incwadi yeBhayibheli ithi ake satshiswa ngabendlu yakhe. Kukhona umuntu ofika elungile emuhle bese oniwa abasemzini aze abe nenhliziyo embi. Khululeni aziveze akufundisiwe kubo ngokuphathwa kwabantu basemzini wakhe. Ubembesile ngelanga lomgcagco, mnikeni ithuba asinese. Mkhwenyana ubongondla ngoba ubaba ubengondla. Sobheka incwadi yokuqala kaTimothy 5:8 ithi, kepha uma umuntu engabondli abakubo kakhulu abakwakhe, ubulahlile ukukholwa, mubi kunongakholwayo. Kuyinto embi kakhulu le ukungondli, kwenza nabantu abathandanayo bengabi nakuthula, kube yingxabano, ukulwa, ukuthukana kulolu thando. Uma singazondli izithandwa zethu, nemindeni yethu akuthandeki nasemehlweni kaNkulunkulu. Zinsizwa nani bobaba, ukondla kuwuthando oluhle nolujabulisa izingane. Uma zibona omama bengena noplastiki bokudla, ngoba uma singakwenzi lokhu, ingane ikhala ilambile, uzozwa umama ethi, uthi ngikupheni ngoba ubaba wakho akangondli, ulibelwe zifebe Goli. Ingane yazi ukuthi izifebe ukudla okuhle okudliwa ubaba eGoli. Asithande omakoti bethu sibonde. Mkhwenyana ubongondla ngoba ubaba ubengondla. Asibheke Izaga 14:1. Umfazi ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe, kanti oyisiwula uyayichitha ngezandla zakhe. Umfazi owakha umuzi okhuthele ohlakaniphile, ongajahi izinto, obekelela imali asuke eyiphiwa indoda yakhe, enze izidingo zekhaya njengokwakha indlu uma kudingeka, noma ukuthenga imbuzi noma inkomo, into ezoba usizo lapha ekhaya, nokuthenga imoto, kuye ngokuthi ubekelele isikhathi esingakanani. Umfazi oyisiwula ochitha umuzi wakhe, othatha imali yendoda ayofaka inzipho, ayofaka amagolide, athenge izimpahla ezibizayo, ikhavela, i-abhida, othanda ukudla ezindaweni eziphambili, oWimpy, McDonald, isheshe iphele imali, okuyidingo zekhaya engakwenzile. Umfazi oyisiwula sobheka futhi incwadi yeZaga 12:4. Umfazi oqotho uwumqhele kuyo indoda yakhe, kepha ohlazisayo unjengokubola kwamathambo ayo. Ayikho indoda engeke imbabaze umfazi oyakhisa umuzi ngobuqotho, owesaba ihlazo, owenza ukulunga njalo njalo, uyokudunyiswa. Kepha ohlazisayo unjengokubola kwamathambo, ojola eganile, ozulayo, odla imali yendoda ezulazula, engahlali endlini yakhe azothe. Ungaze umbize ngomhambuma, ngoba ukhonze indlela, akanasikhathi somndeni nokuhlala nezingane.